Hey, wemfo, ngabe uhlala phansi yadi ibhasi lapha iyaphutha kufika. Njengoba umile nje nguvela buhlungu. Oh. Nayi ingulube enikhukhumukela madoda. Imfene idenge intini plaka. Wandoda, kuthi sogibela ibhasi inye mina nawe kusho ukuthi sesibangani. Awunibingeleli uzondibiza ngamfo. Yekela bhapha mani. Awazi ukuthi womfo basho lamajida lathela ipetrol la emagaraji. Wantiphapheli mina, wethu. Hayi mani mfo ngiyaxolisa mani. Bengithi ngiya Sayibani efonayo mani. Uthekane. Hey, ringtone lenjani leyo manje mfo? Imfene yagogo wakho ishaya amasilile ngwane. Ibamba lento yakho yerasa. Hayi futhek man. Hallo. Makubo. Kutheni? Wafa ubulawa yini makubo? Mfo. Ufuna podo? Nite podo man. Man neza man. Man. Wamfo. Nihamba. Makubo. Wanda. Naile podo. Ufuna kodala snuk. Imafia yani. Makubo. Manje sosibhebhejane manje kunepodo emuva. Wanda makubo kothi wenzenjani ndoda? Hayi makubo bati. Before nikhipha ndoda ninemibuzo eningi. Ikene njani iphoto lapho makubo bati? Buwenzani? Hayi bati. Hayi bati walithatomayiza mwana. Bathi traumatized man anjalo. Principal manje ngoba nemaphonde emuva uzoyiyekela mina wani ugcine njani babobi oil yonke le ndawo la buwenza nezembe makubo nezembe la engenile Nalimala ndo. nezembe waniboleka lena niyibolekile izolo benikapha ngayo wawona manje makubo phinde niboleke izinto zakho manje Bengithi ngijama ukuthi vitshintsha nje. hayi bona makubo le phondo leyo akusiyo lena langa lesidakiwe lana nenza ngayo ivuvuzela waniyekela nenza ivuvuzela nivatshwala Angiyo nje ngikhipha. Awuzibulele makubo ubani uyintsha wena intoba ungatholi mfazi mani ivuvuzela madoda nami nizokukhawulela ithi mfuwa wahamba niphuphuta imovuvuzela imwati intoba ungatholi mfazi Angikhipha nje ngeke bafazi man. yekela wafazi kanjani Beli mnandi eliphondo lisafuna ukuphuma. Isitakile. Ustakile fonela mthele wena phela noma ufonele Van Vetesi i-breakdown izodonsa waye kufonelwa mina manje kwetimo letinjena no Elijemile ndo. Wadoda anikhiphi ufuna wathi nenza i-rhino potting mina ndikhipha amaphondo emazibhebhejana ngizoboshwa phela Angikhipha. andifuni hlala nephondo yakho Angangeni njalo mina ngiyacela. uthe imnandi Fangamafutha ulidonse ndo. andifuni ungithi ndiyakudonsa ukrakhe lana manje yini likasaphumi kani wenze njani wena Ngicabanga ngifaka igrisi lencane. hayi man 6 man nembuzo abangu uboko lesimo lokhuso lesi unicabanga njani mina abantu bangaka wakhetha mina yini wakafunela imthonisi yibe kufuna mina ngizodonsa imaphondo kude enye imaphondo nikufake ube na2 maphondo ubani ube imbuzi Manje bayani wekhuludlanga. anyahamba mina uzosibona kodwa andifuni ukubona amabhedre emuntu edakiwe mina futhi ogcwele amabhobisi oil la Ungangenti njalo umngani wami. fonele 10111 kobo ufonele imthonisi niyahamba Andoni nawo utomanazo simane soto ngithinga ndo. uzosibona sibhebhejana Jumanani. Liyakhumeka ngena uphakathi kakhulu ndo. Liyakhumukela ndo lonke lungu. ndiyahamba namuhla sikhipha amaphondo kusasa ndocela ukuthi sinichefe mangoku uzojwayela